Uhlolo lwegciwane ukuxilonga i-COVID-19. Uhlolo olusetshenziselwa ukuxilonga i-COVID-19 lubizwa uhlolo lwegciwane. Luhlola igciwane elisha le-corona elibanga i-COVID-19. Uhlolo lwenziwa ngokuthatha iswabhu yasekhaleni noma emphinjeni. Umphumela wohlolo opositive usho ukuthi uthelelekile ngegciwane le-corona elisha. Imiphumela yohlolo enegative nayo ayiyona ecacile nje. Kungenzeka ibe yiqiniso noma ibe yiphutha. Umphumela oyiqiniso o-negative usho ukuthi awuthelelekanga ngegciwane le-corona elisha ngenkathi wenza uhlolo. Kodwa kungenzeka uphinde utheleleke esikhathini esizayo. Umphumela o-negative oyiphutha usho ukuthi imiphumela yohlolo kayithembekile. Lokhu kwenzeka uma ngabe iswabhu ingenziwanga ngemfanelo noma uhlolo lwenziwe ngokushesha kakhulu noma ngemuva kwesikhathi eside kakhulu sokutheleleka. Ngakho-ke, kungenzeka ukuthi utheleleke ngegciwane le-corona elisha noma kungenzeka ukuthi uye watheleleka esikhathini esedlule. Uma uhlolo lutholakala lu-negative egciwaneni le-corona, qhubeka ulandele imithetho yokuphepha ye-COVID-19 yezomuntu uqobo lwakhe kanye nomphakathi. Uma uhlolo lutholakala lu-positive egciwaneni le-corona, kuzomele uhlale ekuvalelweni kwakho wedwa ekhaya noma endaweni ekhethiwe ukuvimbela ukusabalala kwe-COVID-19. Zihlole ukuxilonga i-COVID-19. Misa ukutheleleka. Vimbela i-COVID-19. Ezempilo yethu zisezandleni zethu.